Ngaze ngasothandweni ngenhliziyo esesihlungweni. Ene ngokumthanda ngiyathunkala ngathi ngakhala. Ngoba kungikhumbuza emuva ngilinyazwa yikho ukuthanda nokuzinikela. Kungikhumbuze ngike ngamethemba ukuthi wangenzani sengimthanda ngale ndlela. Uzungixolele sithandwa sami kungishayisa ngovalo ukukuthanda. Ngizothi nje uma ukuthi uyazidlalela. Abantu engibathandile bangilimazile bangishiya nale nhliziyo egcwele ibazi. Ngakho ukuze ungixolele kwethesa amacala abantu ongabazi. Mina la ngisothandweni ngenhliziyo esesihlungwini yazi. Kuyahlupha ukungazi bheka nje sisithola sithandana nabantu abangasithandi ngoba basithandayo singabazi. Ngiyazi sithandwa sami akuwena wadala lezi bazi futhi nokuthi obani awazi. Ukuthi kungani bangenza kanjena nami ngiyafisa ukwazi. Ngikhumbula komunye ngilahlekelwa ubumina ngokumthanda. Ngenza izinto engingasithandi solokhu ngizama ukumbonisa ukuthi ngiyathanda ukumthanda. Wangikhohlisa wathi akasoze ajika, wangithembisa wathi akasoze angishiya. Sukela lapho-ke ngafunga ukuthi kasoze ngaphinde ngalibhada othandweni nginebhadi. Ngizobe ngiyisilima uma ngizobuyela, impela ngangiziyenga nakhu ngawe ngisela. Kepha ngisothandweni ngenhliziyo esesihlungwini. Ene ngokumthanda ngiyathunkala ngathi ngakhala. Akuvumi ngithule.